hayi unenkinga. Yabo ukuthi sefa ngifunde iphunga lakhe lo uyabo ukuthi yabo ngiqale manje ukujwayela ukuthi ngiyamthanda kodwa iba khona ifear engakafiki ukuthi iphunga lithini. Dr. Nobeni Ngiyaphila Mshengu uphilile asingene ngelinye iphunga kahle yabo lento yephunga iy'nkingana kakhulu kuhle khuluma ngayo namhlanje sezasondele sekuyisikhathi leso sokubanda sasebusika sesikhathi sokubanda okusho ukuthi liyehla iphunga liyehla noma phela nayo kuyabanda abantu bagcina bengasafuni ukugeza angikubingelele ngibingelela abalaleli Mshengu emakhaya sanibona sithandwa zami abalaleli bokhoza abahle ngi-live ku-YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu ngikhona futhi nalapha ku TikTok namhlanje na-ke nazi-ke senazama sekuyilesikhathi sokuthi udedele konke uyeke konke ngoba sekuzokhuluma amaqiniso manje okay namhlanje ke sikhuluma ngephunga lomdavazo okay now sonke siyazi ukuthi umdavazo unephunga nje lawo normally uyakwazi ukuthi ungene eroomini uthola ukuthi uthi cha umnuku uqanseke lendlini khonto enzekileke kunuka umdavazo ke nje lendlini ngoba umdavazo unephunga lawo vele okay maseke kuba khona iphunga ke elingamele libe khona osoke iphunga elironda liba njani lokho sokwane kodwa leli right elijwayele yazi kusamaski kusansimbi uyabona nje awukwazi ukubeka nje kahle ukuthi kuyini noma kuyi-chemical thizeni okay mhlambe angene lapho akumela ngabe nokufish if sinokufish soke sokunenkinga okay akumela ngabe nokufish mhlawumbe angeke ngiqale lapho ukuthi le smell lesi esimele esijwayelekile that wonke umuntu oba naso if ukuthi wenza umdavazo sibangwa yini and ngeke sifane kumuntu nomuntu kodwa ikhona into izwayo ukuthi kunokufana ukuthi awuzi ukuthi umdavazo kade wenzeka la so ibangwa yini leso smell ekameleni sokuthi abantu kade bedavazana one sibangwa ukunuka kokuthi niyajuluka vele ngesikhathi nifendana kuba khona ukujuluka kwezinza zakho kuba khona ukujuluka kwamakhwapha ngoba phela ngesikhathi uvukelwa automatically part of ukuvukelwa kusho ukuthi nemizwa yakho ama senses okujuluka naye ayavukelwa because of logo maseke nama glands akho asekhipha uketshezi kuthiwa ama apocrine glands lawo okay asekhipha amanzi nawo uketshezi wawo wodwa ngokwawo so khona ukunuka umjuluko okay maseke wena umuntu wesifazane khumbula ukuthi ngihlale ngisho ukuthi wena umuntu wesifazane uacid ngaphakathi all right around 3.4 lapho iacid kuya ko 4.5 kuba acidic loyo okay so the most ngenzansi mengibala inamba the more by acid 3 2 1 acid kakhulu kodwa mengithi 7 8 njengomuntu wesilisa leyo ualkaline akayona iacid okay now if umuntu wesilisa nowesifazane behlangana kuba khona i-reaction eyenzakalayo ngoba njengoba ngisho lo wesifazane uyi-acid ngaphakathi kanti lo wesilisa yena isidoda sakhe siyi-opposite ye-acid so ngesikhathi kuhlangana kufana nokuthi kwi-drink uzofaka ushukela okusho ukuthi ismell sizoba more ngenxa ukuthi sokuhlangana izinto zama opposite lana ngesikhathi kuhlangana isidoda sakho sihlangana noketshezi noju olikhona ngaphakathi kuyena lo wesifazane normally enganalutho nje ezinukela kahle lo muntu kunuka almost like mask right nje iclean le nkomo menuka kanjalo mask metal nyana ngathi insimbi nyana akuyona into exwayisayo ismell nje ongasimela ukuthi kuyismell inormal leso smell leso okay but kuba inkinga if sokushintsha because normally njengoba ngisho uacid ngaphakathi acid leyo but also nezinambuzane ezinormal ezigcwele nje ngaphakathi kuwena umuntu wesifazane zizokwenza futhi kube nesmell kanti kuwena umuntu wesilisa isidoda sakho naso sinento eziningi phakathi sinama protein sine vitamin C sinawo magnesium sinama vitamin amaningi phela ukuze kwenzele ukuthi onoshobishobo bakho bekwazi ukuphila kanti sona sinuka njenge bleach
isidoda sisodwa nje sinuka njenge bleach yabo angathi ichlorine yabo lokho kufaka emanzini kusa bleach kanjalo ismell. So uyabona ke manje kuzohlangana ibleach nento acid ngapha so kuba ne reaction thizeni ekunuka. But khumbula ukuthi yazi nokukhuhla nje kukodwa kuzokhipha ismell. Uzozikhuhla isandla nje khona sayingane ukuzikhuhla isandla mase uyanuka sokune smell esishintshile. So ngesikhathi nifendana nako lokukhuhla nako futhi kuyasikipha ismell nanokushisa ukuthi sokuyashisa le ndlini nako futhi sokwenza ukuthi lokunuka kokuhlangana kwama chemicals akho nawami azokhipha le smell. Ongasona ismell esibi ismell nje sokuthi kuhlangana le acid le nale alkaline. Khumbuleke futhi ukuthi normally nawe nje umuntu unokunuka kwakho nje kwesikhumba sakho umuntu nomuntu akafani unento yakhe nesikhumba sakhe and lokunuka loku kwesinye isikhathi ikona okudala ukuthi sizwane ikona okwenza ukuthi sihalelane ngoba ungafakele perfume ukunuka nje kwesikhumba somuntu wesifazane sisodwa sinama chemical awenza ukuthi indoda iheheke meseduze. That is why kunomuntu ozothi umbhekile or asondela kuyena engafakele perfume ngalutho kodwa uzizwe nje kuba ngathi ungambheka kabili kanti ile chemical wena ongayibone kuyi chemical ingqonde kwazi ukuyizwa lo chemical ayikhala kuthiwa ama pheromones ekwenza ukuthi ube lo muntu kuba ngathi uyashisa kuwena yabo nje ukubone inja izinto zinuke kude is because izinja ke zona ziyakwazi ukukhipha leyo chemical ezinye izinja zizokwazi ukuthi hey uready loya. Okay, uyazi usasho njalo dokotela ikhona lento ukuthi ngawethu abantu besilisa abantu abaningi le bazoqaphela le yokuthi kuba khona isikhathi esithile lo wesilisa azithole ngazuthi uattractive kakhulu. Yes, ukuthi umkhalela kakhulu wesifazane ngathi ngasikhathi kunesikhathi sokuthi yena uqobo lwakhe kube ngathi attractive kakhulu kubantu besifazane attention kakhulu kubalula kakhulu kuyena ukuthi maye ekhuluma engathi uyazwa lesikhathi leso ihamba ngamasizini. Yes, yabona ke le ibangwa nayini ke naye umuntu wesilisa naye wakhipha wakhe ama chemical kuyena ke umuntu wesilisa ke ngitshela ukuthi isikhathi esingaphuma kuphi lo ma chemical kakhulu kuyena aphuma ngesikhathi ejuluka. Okay, that is why umuntu ngesikhathi ejima, that is why nabantu besifazane bebona indoda ejima, it's not just about umzimba wakhe but ngesikhathi ejima ejuluka kunalama chemicals awakhiphayo amhehisayo umuntu wesifazane. So that's why it's easy ukuthi umuntu osejimini ugcina usumthanda only because not because of anything but because of lama chemicals ngesikhathi ejuluka ejimini ungaba attracted kuyena umuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa uyakhipha le hormone testosterone ngesikhathi ejuluka. So kulula ukuthi wena uheheke kuyena ngesikhathi ejuluka kanti lo wesifazane uyikhipha kakhulu lo chemical ngesikhathi iqanda lakhe livuthiwe phakathi nesikhathi sakhe. Uyabona naye umzimba iscience yomzimba yadalela ukuthi ngesikhathi iqanda lakhe silivuthiwe lilindele isidoda akaheheke kumuntu wesilisa. So nyuma umbona nje lo muntu uzombona ukuthi hayi namhlanje wamthanda nje waglowa wayilyanto kanti ukhipha leya chemical ngeziqu zoboya bakhe mase wena usuyaheheka kuyena. So uyabona ukuthi konke lokho kuama chemical ayimvelo akhona akunuka akuwena. Okay, mase ke of course kuze nokudla ke nezinto esizidlayo nazo futhi zizo-add futhi lapho ekuthenini kuzonuka kanjani la uma sesidavazana. Okay, asiyekule ethi ngabe leli phunga lishintsha kanjani uma sekwenziwa ke umdavazo. Okay, now uma sekwenziwa umdavazo khumbula again acid lizoshintsha ngesikhathi sokuhlangana wena nami. Okay, so uqhamuka wena nakho nokwakho ukujuluka nami ngiqhamuka nokwami nami acid ngomuntu wesifazane nawe uqhamuka yakho alkaline mase ke sokuyahlangana ke lokho sokwakhe iphunga. All right, nokushisa ke kwasendlini phela ngoba niyahefuzela niyashisa niyaphefumula konke lokho sokugcina sokwakha iphunga thizeni. Okay, now of course ke akhona mhlambe ngizoqala ngenkomo ngizokuhlukanisa kokubili. Khona iphunga lenkomo kube khona iphunga lomphambili. Abantu abazi ukuthi nomphambili uba nalo iphunga lawo nje normally nje ukuthi umphambili unephunga lawo.
Now kwinkomo ngoba yebo even namanje basikhuluma ngephunga abantu abaningi ba-assume ukuthi sikhuluma ngephunga lomuntu wesifazane kanti cha sikhuluma ngephunga lomdavazo okay not lomuntu wesifazane and iphunga lomdavazo akulona lomuntu wesifazane iphunga linobabili lokuthi kukhona okuwuwe okuhlangane naloku okuyilomunye kwakheka iphunga ke because of that okay now kulo wesifazane kungenzeka normally nje abe nephunga mshengu elingathi njengoba ngishilo ukuthi une acid ngaphakathi kunuka ngathi kuyisinkwa kuba ngathi incwancwa yabona ku normal futhi lokho yabona kuba ngathi kumuncu kodwa hayi kabi you know umuncu ongakumela again sokusho ukuthi umzimba wakho acid kakhulu futhi ngaleso sikhathi weske if ukuthi uyaphuza nento ezine acid kakhulu kuba khona lokho ngumuncwana sometimes abe nephunga angathi utiligi yabona utiligi yawazi utiligi utiligi lokho kusashukelana kodwa ngathi ushile ushukela uyabona so sometimes kube lokho kunormal futhi lokho okay sometimes uzonuka angathi ubhiya ngaphakathi okay if enuka njengobhiya kusuke kusho ukuthi izinambuzane lezi ezama yeast iwona akhuphukile ngaphakathi kuyena uzothi umnuko kunuka ngathi kunuka ubhiya lapha ngaphansi yes sotshwala kanti le balance yezinambuzane kumele ngabe zibalansile mhlawumbe ubekade ephuza ama antibiotic noma kade ephuza umuthi okuziklina njani kwaklineka laba ba right kwasala laba abakhubhiya so yeast so ugcina senuka angathi sekunephunga angathi yeast sometimes anuke angathi imali okay ngaphakathi angathi u2 cent copper okay icopper menuka ngathi u2 cent ngaphakathi noma uzuka noma 5 cent imali okay kukhona bazohambe beyifunda lapha imali but ke uzonuka njenge copper njenge coin imali if kunjalo is because mhlambe lo muntu ubeka ama period noma uzongena kuma period ngoba khumbula phela ukuthi ama period iron igazi so uzonuka ngathi insimbi ngaphakathi only because lo muntu ubekade kuma period noma usezongena kuma period wena uzwa ngathi kunuka ngathi kusantsimbana ngaphakathi ke so uyazibona ukuthi wonke lo ma smells ama-smells are right omunye athi mene stress kakhulu because ujuluka nangaphakathi nezinza zakhe ziyajuluka kuze kunuka ngathi kunensango ngathi kunogwayi inyana lapha yana uyabona nesimo sokuba irasta yes kakhulazi izinza mezizinde sitwist nazo ubrasta so konke lokho kusuke kuyi-stress esizoba ngaloko lo muntu une-stress ama-hormones akhe ashintsha because of lokho oranyuke njengeququ umuza ukuthi kwanuke iququ nje amakhwapha ke manje kuleya ndawo lokho kusuke ukuthi again ujuluka kakhulu khamisana ne-stress futhi lokho or you know izinza zakhe sezizinde kakhulu mhlamba akasheshi kade jima abangageza kade jima uyabona konke lokho kuzogcina sokwenza ngathi suneququ khona lapha enzansi manje enkomeni okay so uyazibona zonke lezi engizibalile zi right zi normal izinto wazi ukuthi hayi akukona ukugula kuyisimo njengoba ngishilo ukuthi kungayiloku naloku mase kuba khona ke lo fish obukhuluma ngayo right once kwanuka fish if intavazana yazi ukuthi something is wrong akukho right ukuthi kunokufi akumele angabe kunokufish uvela uqale nje lo fish kwisisikhathi kusavuleka nje usaqaqeka uplastic uyavula ukuthi kube nesimo sokuthi ngazo ayathi kunuku ufish futhi somdala isnook ngathi somdala akenze ke into etheni kube ukujuluka nje bese kuba naleso simo sure look once kwanuka fish yazi ukuthi sokusho ukuthi izinambuzane ezironge sezikhule zazalana zaningi kakhulu ngaphakathi kuyena okay so kukodwa nje lokho kuyakutshela ukuthi ayikho ibalance yezinambuzane lezi la naye ngaphakathi sokunenkinga lapho okay common thing ezokubanga lokho ngoba ingenzeka nakuwena umuntu wesilisa uthuthuluna ukuthi uzuthi umphambili wakho uluna ukufish nje even after you know if kuukuthi ulala nabantu la ufake la ulala nabantu abaningi
uplaga and uthi kade uplagile ungagezi isikhathi eside mhlawumbe uplage nje ebusuku ulale kuze kube kuse lento isalele kuwena kanti lento siyangena ke nakuwena uzogeza ekseni kodwa leya siyasimele siselele kuwena suzothi noma suya kwenye indawo suyaqhamuka futhi lo fish wena njalo umudavaza kanti uhambe wawulanda kumuntu okade naso lenkinga ukuthi uno fish kuwena kuphela ngoba unaso isinya awunaso isibeletho kusele nje kwinkande nesimele kodwa ngeke wena uzaba ne discharge ube nani kodwa uzothi uma uhlangana nomunye umuntu wesifazane masiyavela leyo smell leso sa fish kanti sesifika nawe manje okay but then again feelings stress ukuba clean ngoba konke lokho ungabi clean whether ilo wesifazane or ilo wesilisa njoba ngisho nje ukuthi nawe umuntu wesilisa ivula le nomuntu kakhulukazi umuntu ongamjwayele noma ongamthembile ithi uqeda ukudavazana naye hambe lapha e-bathroom sink umgeze umphambili wakho okay if kuukuthi ijwabu awusikile upetule ushaye phakathi uligeze nje uligezisise ugeze namazambane akho ngoba phela wonke amanye amajuice ahamba ahlale lapha ngamazambane uzuzuye ngemuva ngasembobeni yangemuva ugeze nje ushaye leyo ndawo leyo ngoba is part of ukuthi ube clean nanokuthi whatever bekade even if lo muntu abengangcolile la day naye kodwa lokho kuhlangana kwenu nje nobabili na leyo reaction awufuni manje ukuthi sigcina isisala kuwena but omunye umuntu wesifazane njalo uzoba neso smell sa fish hayi ngoba ukuthi unegciwane thizeni kakhulukazi kulaba abageza kakhulu inkomo uthola ufaka insipho ufaka izinto eziningi ngaphakathi kukodwa lokho kuzokwenza le balance yezinambuzane ukuthi ingasabi right ngoba manje usefake clean kakhulu afaka izinto or ufaka nesijindano uzama ukukubamba wena ukukudonsa wafaka isijindane ngaphakathi hamba isijindane uzolala naye namhlanje emva kwesikhashana lesijindane lesi sekuzoba sokuzonika ufish ngaphakathi isijindane isnefu no bheka mina wedwa umuntu ufika ukubamba afaka izinto ngaphakathi enkomeni kuze wena ubambelele ngempela and then yes ufish ke usizogcina usiyaqhamuka ke lapho okay then kungenzeka kwesinye isikhathi uthi uyalala nomuntu kuvele kunuka into ebolile iqanda nje libolile yabo ngesikhathi ungena kuyena vele linuke nje uthi noma denikhavila usakwazi nokukhava sudedela ukuthi nje sudedela ukuthi cha umphambili nje kuphela awunuke wona lapha yana wena ikhanda lakho libe ngaphandle ngenxa ukuthi le smell sikhona now lokho if once kwaneqanda libolile nakhona kuyinkinga wesike kungenzeka ukuthi kuyimpawu ze-cancer okay yes emlomo wesibeletho yes so kungaba yiloko mhlambe khona into ayikhohliwe ngaphakathi you know wrong ayifakile wayikhohlwa ngaphakathi yabola you know can be anything kwangaba i-tampon wayikhohlwa i-condom yawela ngaphakathi kungayinyoma yini abantu abazifakayo zama ukuzicleana ngaphakathi yahlala ngaphakathi yagcina sibola ehlala ngaphakathi ngase ngikhohlwa kuyenzeka phela i-tampon ihlale ngaphakathi ulalela kwenzeka kakhulu ke lokho ngazi mangakha ama-tampon ngiwakhiphayo umuntu esethi ngangena i-tampon nge-weekend angisayitholi eza kadokotela kade ihlala i-weekend yonke akasakwazi ukuyithola ngaphakathi i-tampon yakhe so kuyenzeka lokho kakhulu ke futhi by the way into common leyo kakhulu ukuthi yenzeke siyafunda dokotela uqhweba soke ngasabonakala useke seqhwebe wadela kwayena ubhuti useke seqhwebe esefuna insimbi zadokotela manje ezohamba ziyovula zihambe ziyoyilanda mhlambe nako ukuduka idukiswe na uye kulokhuzana uMr ayiphusha wayihlaba la ngena somewhere else okay yeah so kodwa singakhohlwa ukuthi nakhona la kumdavazo kukhona sometimes ukuthi kunuke okay and sometimes iwona umchamo ngempela ngoba khumbula ukuthi ukhona umunye umuntu wesifazane othi if efika kuvuthondaba mase enza lento esithi ukuskwetha and part of ukuskwetha uthola kunomchamo kancane lapho uthola ukuthi kwawona lokho ungezwa imindavazana thawukona ukumchamo nje manje kanti sokhona umchamo ngempela ngesikhathi umzimba wakho relax kube nomchamano odedelekayo okay kulo wesilisa naye futhi uyakwazi ukuthi anuke umchamo kanjani uthola ukuthi uthi noma echama
engachamisisa kwakhona umchama osalelayo kumapayipi wakhe. So uthi ngesikhathi esedavaza nawe manje yes kuzophuma icene but icene asaphumi lodwa seliphuma nomchamo mase sokudaleka leli phunga ke manje ukuthi sokhona nomchamo futhi la ngaphakathi kuyena. Okay, kumuntu wesilisa njengoba dengishilo kungenzeka yes naye anuke ufish nento enjalo either uyithole kulomunye umuntu ayithole kuyena or naye into yakhe nje isifo naye esihamba naye ngokwakhe. Uyazi ngoba mina ayikho into engayibona of course you know zonke inhlobo zezifo ziyafika zonke inhlobo zezimo ziyafika. Kukhona umuntu ozoke anithi ndavazana kuvele kunuke indle. Okay, kuyenzeka futhi nako lokho kunuke indle. Now kunganuka indle because of ukuthi imbobo yendle iseduze kunina nobabili, you know, imbobo yendle iseduze ngapha akasendabanga kahle khona insalele ezikhona unama piles. Ikhumbula ama piles ukubona umuntu benama piles ulusulu lesule njalo ubuluthi akusakhona okusele kulakusakhona okusele ngoba ama piles ayenza ukuthi kube nomputshu okuncane khona. So lokho into sokuyazi ukuthi ikhona kodwa ingemuva. But kukhona sometimes othola ukuthi kumuntu wesifazane kube nembobo ephakathi kwamathumbu angemuva nembobo yenkomo. Uthola ukuthi umdavaza indle iyakwazi ukuthi iphume ngale mbobo embobeni connector amathumbu lahamba endle izongena la ngaphambili kwinkomo. So uthola ukuthi inkomo itself phuma indle lapho kuthiwa ifistula leyo and sengeke ngakubona futhi lokho you know umuntu uthola ukuthi indle uthi mayethoiletha umthoiletho wakhe uphuma ngaphambili enkomeni kanti kunokudabuka phakathi kwethumbu la ngemuva kanye nenkomo le engaphambili, you know. So ushuthi ngamafuphi dokotela isuke sekhona isifo nesifo yabona. But I think Mshengu, you know, more than anything ukubalula ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi uma sekufika kuyiphunga kubulili bonke kuningi la okukhonjwana khona ukuthi hayi yini futhi yabona ke le yokunuka kwendle ivele iphonse kakhulu kusichitho. Yes, ivele iphonse kakhulu nje kusichitho ukuthi akwazi ukwenzeka kanjalo yabo. Bakhona abantu abangabalaphi abakusho bakusho lokho mthembu ukuthi uma kuukuthi ngizozama ukuhlangana nawe yabona akubeke nje ukuthi uma kuukuthi meke kwathinteka into zethu ngaleso sikhathi mina ngiyetholela noma masikwesa kwenza la sengifika khona kuvuthwa indaba uvele udedeleke. Yes, kuyenzeka vele nako lokho or kwenzeke uma umuthi ke thola uhlambulele awunakile uthi usithwelethelile. Ngiyakubona kokuchama kuyenzeka but uthola ukuthi ngempela nje usuku nendle lana ke kuyenzeka futhi nako ke lokho okuyinto esinto. But lade ngithi ngiyakhona Mshengu ukuthi I think into ebalekile ukuthi singajajani you know ngalehloko ngoba akekho umuntu ongakaza experience ukuthi kube khona iphunga thizeni whether lephunga elinormal bengilisho kodwa elichazeka ngendlela ezinanga noma iphunga liphuma eceleni. Into ebalekile ukuthi if umuntu wakho sokunephunga khulukazi leli liphuma eceleni akuyona iplatform le ukuthi gxikanani nithukani, iplatform yokuthi msize lo muntu ngoba kusho ukuthi khona inkinga ekhona. Okay, so lo muntu udinga usizo lokuthi asizeke ngalento ngoba akazenzi but lesimele esikhona whether ufish iqanda elibolile kunuka njengensipho kunuka njengebleach or whatever it is kusho ukuthi kunenkinga ekhona and wena as upartner wakhe irresponsibility yakho ke manje ukuthi msize umuntu wakho. Dokotela kulungile khona ke mlalelo Ukhozi FM mhlambe futhi kukhona ukuthina mhlambe ngenze kukhona umbuzo onawo asinike ithuba lokuthi uthumele ivoice note kule mizuzu nje esisenayo sino dokotela inombolo elula kakhulu ethi 0716136667 lona Ukhozi FM besiqale ngafoma sibuye bese sibuye ama 6 pack amabili 500 ml bamakanika beer akakusiya 45 rand 750 ml for 129.99 so vele it's not easy kakhulukazi ukuthi ukhulume nomuntu wakho ngalokuthi kena baby hamba ogeza
abahlali baseJohannesburg namaphethe leyo friendship relationship izobelungisa very ingqalazini important. esiphakela futhi Ikona sigcine ukuthi amanzi sinayo ayo. Nazi indawo angazi kanjani eziphazamiseka ngenxa yokulungiswa kwe-Palmet ukufoma lazinda zaseMidrand ezase-Alexander Park, because once waba nokugana Reservoir kanye ne-South Hills Tower. Amanzi ifana nalento ukuthi ephume kancane noma ayenzeki engaphumi into sicela ukuthi wakhe amanzi uma uhlala kulezi indawo automatically ayenzeki into echithi if you are a friend of that person ngoba Johannesburg Water, providing water, providing life. akekho omunye umuntu engidiscussa naye izinto. Yes. Kodwa yabona le ephunga, it's one of the things ongasho ukuthi nanoma ukubani it's embarrassing, yabona? So umuntu othandana naye, umuntu always ohlale ufisa ukuba lo muntu akakubone, you know, the best. Yabona? So if ukhona into yena ayibonayo ukuthi uyanuka kancane, unuka into ethize, uyabona leyo kuleka iba nako ukunikeza lo when uzibona ngathi you failed with relationship, uyabona kanti yena uyakusiza ngokukutshela but wena ikushaya kakhulu ngoba you always want to impress this person. umsakazo lalela Khosi olumaphiko sisakhuluma ke sihleli naye uDokotela Sinapha elaweni uDokotela Mthembu. Sikhuluma ngephunga ke namhlanje. Dokotela besayikhuluma le yephunga nento yokutshelana. Kunzima kona kwesinye isikhathi nako ukuthi lo akwazi ukuchazela lo amthandayo. Lekanti ngephunga engalizwa kahle. Le engihambi kahle ngoba iba khona lento yokuhamba nokwezenyeza Kakhulu kodwa kufanele ke ube nesoka kwawena noma umuphi, you know, of you ukuthi uzoyenza kanjani. Mhlawumbe lento uyenze about nina not about yena. Uyabona? Mhlawumbe ngasho ukuthi uyazi uma sidavazana kuba nesmell esiphumayo kanje mhlawumbe asigeze before. Uyabona? Awushongo ukuthi uyanuka and njani kodwa uthe nje asigeze sobabili, uyabona? So into enjalo ke iyenza ukuthi lo muntu angaziboni, yes uzoyifunda between the lines kodwa manje angeke azabona ukuthi kusho ukuthi wena uthi unenkinga yena. Okay, into Dokotela ngiyafuna ukuthola kubaluleke kanganani ngeke ngizwe kuyo nalento ukuthi engathi emva komdavazo wesimame engathi angakujwayela ukuthi emva komdavazo hamba uchaza very kulekelela lalela, you know, as part of ukuba clean nje, mhlambe if ngizokhuluma ngowesimame, part of ukuba clean ukuthi if geza at least geza kabili, at least geza ke once a day, you know. Wes ke if kukuthi usesikhathini, if ukuma period, then geza more. Yebo, mhlawumbe each time uzoyishintsha uyochama uzoshintsha ipad yakho, thola ama wipes usule, wenze sure ukuthi njalo uma uchama uyasula so that ufaka ipad entshe clean, na inkomo uyazi ukuthi nakho gazi lisalele khona ngoba lelo gazi lisalela igcina selakhe smell later. Okay, but also ugqoka ne-underwear ngihlale ngikhuluma lokho kuya kubobabilika besilisa nabesifazane, ugqoka i-underwear ephefumulayo, i-underwear right ngoba nayo umuntu wesilisa walugqoka i-underwear nento ezikubambayo, izinye izinto ezida ukuthi ugcina soba nomsanka. Yabona lesa smell somsanka esihambisana nokuthi uyajuluka wena kwizinza zakho, uyajuluka ngimazambane akho, kujuluke nakumsitsila wakho, so kuhlangene konke lokho kujuluka. Uthole futhi ukuthi nayo ijwabu lakho selizela nokhekheba nokungcola kwakhele khona okubangwa nako ikona ukujuluka futhi nakhona. So konke lokho kuya-add ukuthi ube ne-smell nawe uwumuntu wesilisa. So uwumuntu wesifazane ke, so it's very important ukuthi uziclean lapho noma uzisula, ngihlale ngisho ukuthi sula from phambili uye emuva, but very important njalo after umdavazo chama. Ithi uqeda nje umdavazo hamba uchama, wenzela ukuthi awusho ukuthi ungcolile lo muntu okade naye, but siwenzela ukuthi naloko kungenile nje mhlawumbe kusembedeni nako blanket nakuphi nasezandleni zakhe ekuthinta ekufingerisha, hamba ukususe ngesikhathi uchama kuyagezeka nepipe lakho lenkomo ngaphakathi lomchamo. Ngifuna ukubheka la ukuthi siyabathola la ama-voice notes. Sure.
Ukubuza la mina ngasanda ihlobo sami. Mina nginenkinga-ke ngoba amaphunga ami ayashintshana. Afana noketshezi okuphuma kini liyashintshashintshana. Kuqale kube lumhlophe engathi amanzi kuthi duku. Olungiphatha kabi kabuhlungu kakhulu ilolu olumhlophe olukhalalesi. Ngoba lolu liyakwazi ukuthi liphume even ngizizwe mangokho ukuthi seliphumile. Uma ngiwayipha mhlambe mangiqeda ukuchama ngilibone. Kubuye ithishu nje impela imanzi nje lokho ukuthi kodwa lento imhlophe isamafinyila. Ngicela ukubuza ukuthi lokho kudalwa yini noma vele into eyenzakalayo nje normally. Sengathi i-level is not Okay. All right. Yeah, usisi siyabonga i-question yakhe. Now, kuyadependa ukuthi akachazanga ngizokhuluma nge-discharge mina more than ade khuluma ngama-smell. I-smell ukhulume ngaso ngale yamasi. Now le yamasi ilena bengikhuluma ngayo futhi ye-yeast, okay? Kuba ngathi unamasi noma ucheese noma ukuba noshephisi uma uvele uncibilike emlomeni kuba ngathi ungakhifilete ukhiphe kuba i-discharge enjalo ngoba nakhona ngesikhathi nifendana uthi muphuma wena umuntu wesilisa ulibona ukuthi igcwele into emhlophe nje umphambili wakho kanti lokho kusuke kubangwe iyona le yeast ebengikhuluma ngayo. Now leyo ke again ngishilo ukuthi ibangwa either umuntu obekade vele esebenzisa izinto zokuziklina izokwenza lokho o umuntu mhlawumbe ugqoka ama-underwear amanzi, okay? Kube ne-yeast kufomeka i-yeast infection ye-yeast ngaphakathi mase ugcina uba nalokho. Lokho ke akunuki kabi, kunuka njengoba ngishilo nje kunuka nje kusatshwalana nje okuyakuhesha nje kancane kuba ngathi yabo ya angathi yakuchoka kancane ismell yakhona kuyi-yeast but akuyona into enuka njengofishi or njengokubola kodwa into ezokuchoka nje kancane if kukuthi yanuka. Now lokho kunye ukushintsha kwe-discharge yakhe kuyenzeka ukuthi uma ama-period akho futhi kuya ngokuthi ama-period akho ahamba kanjani, okay? Ngesikhathi u-ovulate ukulesikhathi lapho iqanda lakho selivuthiwe silindele isidoda silindele isperm ukuthi ungamitha manje i-discharge yakho lapho iba angathi iglue, okay? Iba ngathi yabona iqanda kube lokho kumhlophe kweqanda okuclear ngoba iplan yomzimba wakho yokuthi i-discharge yakho manje ayitraphe isperm isibambe isperm kuze singayindawo so kuba ngathi ileyo jelly like iglue kuze sitrapheke. But after sedlulile leso sikhathi khumbula ukuthi isikhathi umuntu wesifazane ngampela uku-ovulate iqanda lakhe liphila only mhlambe 24 hours. After 24 hours iyashintsha futhi i-discharge futhi emva kwalokho. So before i-period siyashintsha iba ngathi uyubisi manje. Uyabona uma uyikopoloto uyikhipha uziklina ngaphakathi ubona ngathi ayisiwona mafinyela kakhulu manje kodwa isabisana kodwa ubisi kodwa olungagijimi kakhulu ungekho loose kakhulu, okay? Masiyashintsha futhi just before ungena kuma period futhi izoshintsha ngoba kukushintsha komzimba wakho nanokudependa kuma hormones akho ukuthi kwenzakalani kuma hormones akho njalo njalo, okay? Nako lokho after i period yakho ingashintsha kube brown yana emva kwaloko ibe clear nje beshila ukuthi ibe colorless ibe clear kuba ngathi slimy so ku after ama period silungiselela manje ukuthi iqanda lakho futhi lizovuthwa. So konke lokho into enormal leyo kodwa akumelanga ngabe iyanuka, okay? Ngoba if isinuka kusho ukuthi vele khona i-infection lokho kunormal lokho engisho but if sokunokunuka kusho ukuthi kukhona kodwa nokungcola ongase kube kukhona ngaphakathi kwenkomo. Dokotela kunabantu abathanda ukuya ukwenza umtavazo ngesikhathi lowesifazane ekumaphela ithini into yakho nephunga? Well, of course lizoba khona iphunga, you know, iphunga legazi, okay? But kubantu abakuthandayo lokho abantu othola ukuthi sebeyazi bazoyenza njalo bayiprepare lento ahamba geze kuqala umama so lephunga liba khona kulona iphunga legazi mhlambe elidala so kuzoba iphunga lokuthi nje phela ngesikhathi uyihlokoloza ngaphakathi khona ukopha you know okuzokwenzeka but abantu abayijwayele futhi lento bayazi ukuthi kunezinto efanele baziphuze before ukuze libambeke you know igazi lingaphumi so sikhathi lingaphumi kakhulu
kodwa nako lokho kuyakwenza ukuthi kubantu kakhulukazi abanama period pains bagcine sebethi awu inhlungu ziyaphela if kade ngidavazile ngoba ngesikhathi ufika kuvuthwa indaba izinyama zakho opha kakhulu emva kwaloko igcina sisheshe iphele iperiod futhi because uzogcina siwophe kakhulu emva kwaloko. So mhlambe singayenza leyo ibe hloko nje ngokwayo ngoba kuningi into esingayisho ngakho, but ngiyafuna ukuthi before sivala ngoba ngiyazi baningi yabona nala abantu abakhuluma ngama smells njalo njalo nokudla. Kunokudla vele kuzokwenza ukuthi ismell sakho sibe worse. Okay, for example if ukuthi wena ujwayele ukudla uanyanisi okuhlaza or uanyanisi nje uanyanisi wakhe sulfur uzonuka ngathi kune sulfur or ugarlic kakhulu. If udla kakhulu ugarlic uzophuma futhi njengoba uphuma ngeziqu zoboya nje ugalaka uzophuma futhi ngeziqu zayo futhi imbobo. Utshwala nabo ukwenza ukuthi umele unuke angathi isimuncwana. Yabona utshwala nayo unesmell sayo kunuka ngathi isimuncwana. Ikhofi lenza ukuthi utaste and unuka ngathi kubitter. Yabo into engathi inhlabanyana ikhofi ke lelo. So umuntu futhi ophuza ikhofi kakhulu even if uyamkhotha uzoza ukuthi kune taste engathi ibitanyana. Nama spice umuntu odla kakhulu ama spice futhi. So izinto zonke lezo ezenza ukuthi kube nokushintsha kwesmell. Udla kakhulu inyama ngikhuluma besifazana. Udla kakhulu inyama nako futhi ngoba ngiyazi bezothi inyama abantu besilisa ngeke, but inyama ebovu also iyashintsha iketshezi lakho nezinyama ngaphakathi kuwena not inyama i-discharge amanzi ngaphakathi kuwena. Wadla kakhulu cheese nawo futhi uyashintsha. So uyazibona zonke lezi zinto depending on i-diet. So the more wena ukwazi ukuthi i-diet yakho ibe right ne-smell sakho ne-smell somdavazo uzoba right. Of course ke kube ne-smell sokuthi umuntu unenkinga, umuntu onoshukela une-smell sakhe njena, umuntu onenkinga yesibindi, inkinga yezinso konke lokho nakhona kuba nesmell futhi kuyona inkomo nakuwona umphambili, kanti kusho ukuthi kunenkinga kwizinso zakho, kunenkinga kwisibindi. Okay, yazi ukudla sike sikupromote ukudla okufana omajikjolo, ama strawberries, ama berries, konke kwama berries konke lokho kwenza ukuthi unuke very fresh ngaphakathi. Yabaza abantu abaningi bawuthanda upineapple only because upineapple ukhipha le chemical kuthiwa bromelain ekwenza ukuthi utaste when you taste sweet. Okay, but into ezifana no cucumber ikwenza futhi ukuthi usmele fresh if ukuthi ujwayele ukudla into ezifana no cucumber unuka njengathi imvula unuke natural. Okay, uma uzodla ukukhamba no celery yabo lezo ngoba ziclean izinto as well lezo zinto lezo. Coconut water nako futhi kune smell esimnandi awuzowazi ku coconut ukuthi umnandi ngaloku ukhothile nje uma ukuthi kuthiwe khotha. Okay, ne yogurt ngiyazi ke kunabantu abakholelwa ngokufaka iyogurt enkomeni, mina ngikholelwa kukona. Okay, but ungayidla iyogurt plain yogurt only because plain yogurt iba no cousin wale acid le ekhona kumuntu wesifazane kuthiwa lactobacillus, leyo bacteria le ikhona na ku plain yogurt. So if uyidlile same as ulamula kuyasiza ukubalansa izinambuzane ezikhona ngaphakathi enkomeni yakho. Ngiyazwakala dokotela. Singicabanga ukuthi kukhona ukuthila abantu abakufundile. Asigoqe lento. Okay, Dr. Nomcebo Mthembu, Medilution 031-765-8475, cell phone 061-4622-945, Richards Bay 035-760-1569. Kanti ngikhona na ku YouTube ku Dr. Nomcebo Mthembu Network, ngi live every Sunday ngo-6. Send ama VNs about anything. Sixoxe nje ungibuza noma ingane. Ngiyayithanda open line ukuthi abantu bangibuza noma ingane. Last week kwakumnandi ngangifundisa abantu besifazane ukugibela ngaphezulu. Yes, woman on top nama styles akho. Oh, it was beautiful. Ngayithanda kakhulu. Nabo futhi izithandwa zami za enjoy ukufundiseka and ngabona ukuthi again abantu besifazane bazinyeza ngokuyenza lento. Yasaba kubonakala ngathi yobona ungcolile mengaphezulu. So wayithanda kakhulu. Ngayithanda kakhulu. Okay, angisho inamba yaka YouTube mosufuna ukusenda ama voice note 063-699-4747 usenda ama voice note esophendulana ngawo this Saturday ngeSunday ngo-6 nibe nobusuku obuhle. Ngizele dokotela. Thanda phela if angithi ngangibafundisa so ngiyaba sebe pro manje ukuthi women on top i right food.
ngayithanda vele. Sekazolalela because oliba nomcebo Thembu nangesonto ezangwe isikhathi esifanayo usubeke ngesonto kusuke kunjalo lapho ke ekunikeza ke yona ke futhi ezibalekile esithina ke ngezona lezi sasenawo bangokuthi angeke ube nayo imali yommeli cabangisisa kahle i-clientele legal isiyenze kwabalula ukuthola abameli abangongcweti ngenani eliphansi sineqembu labameli ezweni lonke jikelele abalindele ukukumela enkantolo uma kufika lapho SMSela ukhozi ku 44789 sizokushayela SMS njengamanje i-Clientele General umshwalense we non-life osemthethweni